Dumelang, siyakhuleka ekhaya, siyathokoza. Sanibona ningizama Africa. Sanibonani my Africa. Lo khulumayo ugodo lumnyama. Lo segile imkhuba, lo yena osesiza abantu abaningi. Namhlanje ngithe ake ngingandi kakhulu ngokukhuluma. Ngeke ngichazele into engiphathele yona namhlanje. Cha namhlanje angizunibenzela leli bhokisi. Abaningi bayalazi ibhokisi, impilo zabo sezibashintshile impilo zabo. Ibhokisi lishintshe impilo zabantu abaningi kakhulu. Namhlanje ngithi angeke ngithi ngilenzele i-special. Njengoba ngimthanda kanje wengane zami, ngimthanda kanje my Africa njengoba ngimthanda. Ngiphathele nasi special sebhodwa ke. I-special sebhodwa ke lesi. I-special sebhodwa sihamba kanje-ke. Awunikezwa ibhodwe ke la ekhaya. Into esike siyenze ungithengela ibhodwe wena. Ofika nebhodwe ke la ekhaya. Sibe sesiyakwenzela-ke. Lelo bhodwe yilona esilisebenzisayo. Akusona-ke isithwalo-ke lesi. Into esiyenzayo kuphela sihlanganisa iy'dala zakini ney'dala zala ekhaya. Sibe sesithwebula lo mcebo-ke kube kuba yiwona-ke esikunikeza wona-ke. Uyabona le special lesi esebhodwe-ke lesi. Abaningi bayazi ukuthi nge-charge kanjani-ke. Nge-charge kanjani. Ukwenza lo msebenzi lo kuba yiy'nkomo ey'ntathu. Inkomo iyodwa iba u-15,000, shuthi u-45,000. Namhlanje cha, ngithe ake ngicabangele ngoba ngiyabona ukuthi abantu balambile. Into edala ukuthi ngikhande le special sebhodwa inqwaba abantu abangifonelile. Umuntu uyafona uyakhala. Manje mkhulu mina ngino-15, manje mina ngino-10, manje mina ngino-15, manje mina ngino-10. Cha sengase ngithi no, ake ngicabangele labantu laba abaxakekile ngoba siyazi-ke phela imina ayilingani-ke wengane zakwethu, imina ayilingani. I-special sebhodwa ngithi siyophela ngomhla ka-15. Njengoba siphela ngomhla ka-15, i-special sebhodwa siba u-20,000 nje kuphela, kube sokuthi 16,500. Lesi ibhodwe asikuniki, awuhambi nalo futhi. Ngisho naleli ibhodwe osukufike nalo awuhambi nalo wengane zakwethu. Lokhu sikwenza same time, sikwenza there and there khona lapha ekhaya wengane zakwethu. Nijabule nidluke isimo somnandi. I-special sebhodwe njengoba ngichazile-ke lezi, njengoba ngichazile-ke wengane zakwethu. Sijabulele abangaziyo bangazi ukuthi ngitholakala kuyiphi inamba 0698720071. Mawufuna ukubona okuningi ngogodo lumnyama, maningi amavidiyo ungafika ungene lapha uzobona umgodo lumnyama egila imkhuba yenze ibukayo. Ugodo lumnyama usehambe kakhulu sephuma ngisho kwamazwe aphesheya lapha, sengiphuma ngisho koDubai, sengiphuma ngisho kephi. Ngeke umsebenzi wami lo wethonga wedlozi. Umsebenzi wethonga lo wedlozi yiwona osungenze ngahamba ngaze ngafika la esengikhona kumanje. Sibonge wengane zakwethu. Especially siphela ngomhla ka-15. Ungangifoneli ubusungitshantshwa no-10,000 noma no-5,000. Cha, and number 2 asidayisa imali-ke la ekhaya. Lokhu ngicela niqikelela kakhulu ukuthi ngiyangena emakhaya. Asidayisa imali. Into esiyenza sisebenzisa iy'hlahla zala ekhaya ney'hlahla zakho. Sithwebula iy'hlahla zala ekhaya siphinde sithwebule ney'hlahla zakini. Sibe sesiyadonsa-ke. Iy'dala zakini iy'dala zala ekhaya. Akusona-ke isithwalo-ke lezi. Uqikelela futhi ukuthi ma uya kuGombela bobuza ukuthi akusona yini isithwalo lesi. Amen. Sibonge.